Sanibonani, ngiyabingelela izwe lonke, umhlaba wonke, obingelelayo uVukani ngowakwaMthethwa. Nginesicelo esiphuthumayo engijwayele ukusicela kubantu bonke abajwayele ukuhamba bebuka nababuka izinto esiyikhulumayo. Izinto ey'ningi indaba kaShembe sijwayele ukuyikhuluma ku-TikTok, namhlanje sesingabantu asebekhona naku-YouTube, sisazokhula kuwo u-YouTube sibone ukuthi sihamba kanjani. Kodwa umyalezo omkhulu uthi noma ngabe kuthiwa awusilo iNazaretha, noma ngabe kuthiwa amaNazaretha uwazonda kangakanani, noma kuthiwa uyiNazaretha awunakile, asiqikelele ukuthi sinikelele abantu bakithi abangasekho sibacele intethelelo kuShembe, masenze njalo nathi siyophumelela, amen.